Sasha yaphinde yahlangana imhlathi eyazanayo wathi uyavula sangena sasho ngaphakathi wathi uzivalela sesingaphakathi kunjani ke mase kunje angithi ubuzwa mina umsolo nginacala nje umsakazi ongathathi ihlangothi kodwa uzokuzasela kubahlezi bembeka amabala neziqi bethi umsakazi ochemene umculo ngabe sithi thabuza uthi mephi umculo esichemeni bafika bamkhombe ngapha east baphinda bamkhombe ngapha west baphinda bamkhombe ngapha east baphinda bamkhombe ngapha west kuze kube namhlanje impendulo sika kayitholi ingakho namanje sisabuza imuphi lo mculo esichemeni nayo lechana ngoba thina sikwazi lokho lezo ndaba zafika nawe mbukela ubuyele ngaphesheya komfula ufika kule channel sixovela indaba esingazazi wasixova wasiqeda kodwa namanje sisamile ke sisentabeni ingakho sizokulethela izindaba ehamba phambili nezishisa lapha endemeni kaMaskandi ngoba leshone lingenazo izindaba zalwa namhlanje ke kunjalo nje ubona lapha isihloko si highlight ukuthi ngabe iziphi esikuphathele zona sizoqaqela zona nangempela uzoyithanda nje ubusuzivulile nje ungabusanyakaza wena nje thekela kuwona lo mthombo othembekile wezindaba yeza namhlanje usiphathele usibonisa ucela kuhla kwambeje phansi eCranscope kwamaphumulo kontaba yekhalamazi lapha engibuya khona la kwasikade kwenzekayo ngikhona nje ngizoyizamela ukuya ngasethunjini bafowethu ngale kochitha isikhathi angisheshe ngibikeke indaba engaziwa noma abantu abaningi abangayilindele kodwa ezojabulisa abantu abaningi lapha endemeni kaMaskandi kakhulukazi ama Red Nation njengoba besaziyo ukuthi lapha eqhawe labo umthandeni Gqonisho Mfoka Manqele kwaba namahemheme ukuthi uthi akazokhipha ngenxa ukuthi akafuna ukunqinda amandla eParis kodwa ke izinto zishintshile ngempela njengoba iqhawe sivuke selise studio osukwini la izolo iqhawe lapho kube leyo qopha khona nangempela amazwi bele ngiphathele wona ukuthi iqhawe ngempela lese studio kukhonelisa nakho lo December nanga Yeah. kunjalo bezingako nje bekuyila kusokuphela nje siqephana esiphathele sona okuningi wena kulindele lapha einkundleni zokuxhumana ngempela iqhawe lisazongmemeza ngoba belingakamemezeli yilezo nje ezikuphathele zona ngoba thina sihlale sikulethela izindaba ekuyizona esuke sihamba phambili ngaleso sikhathi bafethu kodwa udaba okwelona olukhulu engizwe ngalo lapha kuyona le video ethinta ama Blue Nation ezikakhuzana Ndlamlenze umfoka Mpongose no Sminof lapha umphile umfana wakhona lapha phansi kwahlabisa bafowethu inkulu indaba lapha iyalwa ngempela ama Blue Nation versus uSminof engikuthandayo ukuthi ukhuzana Ndlamlenze umfoka Mpongose akaphawuli ngalento kodwa nje ama Blue Nation nje as a whole abalandeli okuyiwona ngempela aku lento eyenzeka la phakathi kwawo na uSminof ayinhleke lento eyenzeka phakathi ama Blue Nation no Sminof yini eyenzekalayo ama Blue Nation azimisele ngokuqumba phansi uSminof ngokuthi amphuce yonke isupport ebekade emnikeza yona kanjani na so uSminof bafethu kukholakala ukuthi lapha ungena izimpika zika Maskandi noma weseka izimbangi zikakhuzani Ndlamlenze umfoka Mpongose ngemva kokuba uSminof ebonakale lapha shuthe nomthandeni Gqomelisha Mfoka Manqele uke wabonakala futhi uyaziwa ukuthi umngane kaKhwalithi Mfoka Biyela futhi uke wabonakala ngempela laphana poster laphana einkundleni zokuxhumana bekhumbula ukuthi ngenyanga embile ezintathu edlule uKhwalithi uke wanongaboni ngasolweni noKhuzani Ndlamlenze Mfoka Mpongose bayilungisakele yonke inkinga so uSminof uyasokeleka lapho ukuthi wena namhla uKhwalithi noKhuzani bengaboni ngasolweni wawuphakathi uhamba no quality waphinda futhi uSminof wabonakala nomthandeni Gqonisho Mfoka Manqele ophinde futhi abe imbangi kaKhuzani Ndlamlenze Mfoka Mpongose so ama Blue Nation aphume umkhankaso enzukwaneni ukuthi azohamba yo withdraw lapha epage lika Sminof amphuce ama likes nama followers ashutha follower ipage lika Sminof ngempela ke kwenzekile lokho kodwa ke ngakutshela kona ukuthi i-team yama Blue Nation okuyona ngempela elwayo lapha no Sminof noma uSminof ephakamisa izandla ethi cha angilwi ngenzeni ngoba mina noKhuzani uyazi ukuthi alikhe libengangalisho kuye kodwa ke umkhankaso uyaqhubeka kuma Blue Nation kodwa ke ngakutshela kona ukuthi i-team yama Blue Nation iyawina iyaluza ngobani na siyabona ngempela ke ngempela lapha ipage lika Sminof lehlelwa ama followers besuka ku 211,000 ehla aya ku 209,000 ukwehla kwawo asuka ku 209,000 aya ku
203,000 okuyisimanga ke kakhulu sokuthi lehle kakhulu ngempela ke idamage enkulu kakhulu leme ngabe kuzohla ama-followers angawo angaka. Kodwa ke engikuthandile futhi ukuthi ngoba phela thina saweseka ukamaciko asihambisane nento enziwa ama-Blue Nation ngempela sihambisana nayo ngoba ibulala umculi kufaka umculo kufaka komculo. So theme ngabe siphinda sabona uSminof futhi ngalo suku ekhuphuka futhi ama-followers ngoba kunabantu abangayithandanga lento enzeka uSminof aya ku-210,000 ngosuku. Njengamanje sikhuluma nje kolo namhlanje aphinde akhuphuka asuka ku-210,000 aya ku-211,000. So lokho kusho ukuthi ngempela ama-Blue Nation ayefike akwazi ukuthi amehlisele amandla aphinde abalandeli bakaMaskandi bawakhuphula amandla kaSminof lapha epagini. So i-team iyawina iyaluza. Lento bafethu yimbi ke yenzekayo ukuthi mangabe umculo engazwene nokhuzane bese kuthiwe akaluza isupport ngale yandlela ngoba sibabonile abaculi abaningi kubehlela lokhu. Ngikhuluma nje umthande ngqoshofo amanqala kanali ipage lakhe okuyimbangi kakhuzane Dlamlenze umfokampongose akwazi ukuthi apushe khona into zakhe nomculo wakhe laphana enkundleni zokuxhumana aphinde futhi yakwazi ukuthi axoxisane nabalandeli bakhe. Njengamanje akanalo ipage lakhe elidliwe ngendlela elidliwe ngayo okuyinto futhi ke ebingekho emthethweni ukudliwa kwalo. Kube uduma kahle sambona naye emva kokuba ebonakale esondelana nomthandeni sawabona ama-Blue Nation ekwenza lokho ekwenzayo namhlanje kuSminof ehlisa i-follow up lapha epagini lakhe uduma kahle. Usikhuluma nje uDlubheka sazi ukuthi kuziphi izinkalo ngenxa yokuthi naye waba omunye ongaboni ngasoleni nokhuzane Dlamlenze umfokampongose yamlahlekela kanjalo isupport lapha culweni. Kumanje asazi ufika inhlamvu lapha emzileni yamateksi njoba esezame ukuthi ayongena lapha emateksini. Sikhuluma nje useke wafika inhlamvu yini na ukungatholi isupport lapha enkundleni noma emculweni nje as a whole ukuthi akasatholi ukusupporta omunye wabo naye owaba nongaboni ngasoleni nokhuzane Dlamlenze umfokampongose. So ngithi bafethu angisikhuze lesihlava sama-Blue Nation so ukuthi umculi mengaba akaboni kahle nokhuzane Dlamlenze umfokampongose sekumele manje acindazele abulawe ephila lapha endimeni kaMaskandi ngoba ukubulawa komculi ukubulala uMaskandi ibona labantu abacindezelwa kakhulu okuyibona ngempela sebonakala ukuthi benza kahle kakhulu. So uma ukuthi nongabona ngasoleni nokhuzane bese kuliwa naye maqozo kulwe ama-Blue Nation okuyinto futhi basuke bengayilungisa ngasese umculi nokhuzane ungaboni ngasolinye kwabo njengoba benza uquality nokhuzane bayilungisa inkinga yabo ngempela yalunga. So yini esuke izobahlula bengabaculi ukuthi kungazingenelela abalandeli kuthiwe umculi akaluzi support ngalendlela ashawe phansi kuliwe namandla akhe. Ayiphele bafethu lento endemini kaMaskandi siyacela ukuthi asifuni asiqhubekene support onke amaculi kumanje nje ukukhuza umdumazi umfana kaMhlongo laphana igeza lendaba likhiphile umculo walo mnandi kakhulu. Ngiyafisa ukuthi sileseke simsupport umfana nje ngoba esenza umsebenzi omuhle kakhulu ubuyeleke e-studio lapha kwaYani ngempela siyakhala ke manje niyamazi ke umdumazi bafethu ukuthi unamandla angakanani mengabe lapha kwaYani konke kade kwenzeka phakathi kwabo nonjiniya lapho uThuthani sekudlulisile ngaphandle kongenelela kwabalandeli insizwe zilungisile nje into yazo eceleni kodwa kube mhlawumbe bekumdumazi engezwene ngempela nokhuzane ngabe mhlawumbe sikhuluma ukuthi umdumazi nomculo useyekile bafowethu ayiphele lento yokuthi umculi mengabe engazwene nokhuzane kumele abulawe ngale ndlela akulwi angilweli umculi ngilolu uMaskandi wonke ukuthi bafowethu asisekeni uMaskandi siseke uMaskandi ngendlela efanayo. Angibonge ithuba siphinde sihlangane kuma video amanye alandelayo.